Phambili namhlanje bengizodlulisa nje okuncane kunina ngoba niyazi ukuthi ngilindele indaba ezinkulu kunamadoda engabuyisayo. Ngiphinde futhi ngidlule kakhulu lapha endabeni kaKhehlelezi noMabalengwe ebenisagcina ukuthi fanele ngidlule kuyo bese ngena kwezinye ukuthi manje kodwa ngeke aphathe lapha kwaGudluzungane. Cha lutho. Manje ke ngiyaxaya futhi ngoba nginohambo mina ngisalena lapha azalwa khona kwa-Israel. Kodwa manje yena ngimshiya lapha eThekwini ngazi mina ngomukelo ubani. Ngibasho ukuthi ngiyofika ngisoboleke kwa-Israel ngoba phela uthi uJesu yena. Yikho ngithi mina cha Jesu ndoda hayi ake sihlangane nami ngajabula uma ngihlangana noJesu mhlawumbe ngizokwe ngithola isibusiso bese kuthi okunye ke ngicabanga ukuthi ngizonitshela ukuthi sihlangana nini ngoba mina ubaba ngimaze ehlonipha yazi ngathi ngihamba nesilesijala the latest king lapha nelungu wafika ubaba waguqa wafika wahlonipha waguqwa nje ubaba angathi ngimncoma bese nje ngithi mina hayi kufanele kahle kahle lento ngibene ngihlangane ngizwe kahle kuyena ngoba ezinye izinto mhlawumbe uma umuntu eyikhuluma usuke eyikhuluma endaweni ezinye kodwa maye ekhuluma mhlawumbe kolabo wezokuxhumana ngiyangithanda ukuthi mina ngikhulume naye face to face. Yikho ukuthi ngizocela nje umhlangano naye ngizomtshela ukuthi ngizohlangana naye nini. Bese-ke ngidlula futhi kuleyo ndaba ukudlula kwami kuleyo ndaba bengiku-addressa nje ukuthi kuhamba kanjani ngoba kufuneka ngiqale ngento ebengisayilindele sengingena kokunye. Kodwa lokho okunye futhi kuzogcina futhi kuhluphe kodwa khona into engisengizoyenza ngisezongena noKhehlelezi lapha kwezokuxhumana ngoba khona inkinga engiyibalekelayo kunezinto ekungafanele ukuthi sizwe siyibone ngoba siney'ngane futhi bazazi ukuvikela thina angivikela abelaphi ngivikela thina abantu because sibukwa izizwe zonke. Khona ezinye izinto efanele ngiqhamuke sengizoyi-addressela abantu njengomholi. Manje-ke lokho-ke yikhona kuzongiphoqa ukuthi ngikwenze masinyane kodwa ngoba angisezokuhlangana kulezi nsuku noKhehlelezi kufanele ngihlangane nobaba ngizomemezela ngizokwedlula-ke lapho ngizophinde ngicacise la nginey'ngcingo ey'ngenayo amafoni mayingena kulokho kuthiwa hawu sizwa kuthiwa ukhona lapha engomeni yakazwelonke mkhulu ngithi mina hawu ubani lo bathi hayi siyezwa ngomana sikutshela ngithi mina hawu kanti omana sikutshela sebehlale begade mina base bethi hawu awusitsheni ukuthi kwenzakalani sengishalwa nazo intatheli kwezinye zithi awusitsheni kwenzakalani ngoba sakubona lapho uhamba nengonyama sengithi no ngangikhona namakhosi ayekhona lapho kodwa ngasheshe ngahamba futhi angingeni nje kulento lolu daba sengizofakwa yini ngokuthi ngeke ngikwazi ukuniphendula emaphepheni ngoba inkulumo kusasa izobe isiphendulile. Ngicabanga ukuthi okuningi senokucosha lapho engiyokukhuluma khona lapho enivame ukuthola khona ukukhuluma sengisho ukuthi khona lapha kwezokuxhumana ngenzela ukuthi makhona into esefale ngiyigqilaze ngithi ake kubuyelwe emuva kubonakala ukuthi lo muntu akasukelanga muntu phela ubenzeni sekukhulunywa ngaye kanje ngisuke ngibalekela i-safety yini ngoba ngingabafowethu ngiyathanda sisebenzisana ngoba ngeke ngachaza ukuthi intatheli phela ayiqala ukufika ekhaya kithi ngalesi sikhathi esikafandama umndoza bake wafika uCharles lapha ekhaya wesolezo ehamba nale ngane edelisana lo uza behamba befika ekhaya ngababona abantu sebeshuta nje ngathi mina awunami mkhuba yami ekhaya mangibabuza ngithi obani labana kwasekuthiwa no laba abantu abalaphana phela abamaphepha ngase ngithi angibabuza banizowenzani la ekhaya bathi bazoshutha ngithi mina kade ngibona zolo lokho ephepheni ilanga kuphawula ngami laphana kuthiwa kunawo lokho kuyinyanganyana kwangapha empangeni kushukile kusho enye intombazane nje ethile eyayisebenza apha emsakazweni phawula nayo ithi kunenyanganyana ethile enye intombazane yakwaNtembe ekuthiwa ihlukanisa unyaka ngabuka lokhu ukuthi kungidelela nje lokho sengibhalwe emaphepheni manje sengibhalelwe into engase kuphawula abantu ngami ngingabuziwe mina ngase ngithi no sisi wami ongifonelayo ngicabanga ukuthi udaba uzoluthatha lapha kwezokuxhumana ngoba kwathi bathi bashutha oCharles nale ntombazane idelisana esolo bathi bashuthe lutho ukushutheka lapha kwaGudluzungane lutho angihamba futhi amanga nabo bayangona futhi noma futhi angibahlebi nje nhlobo sidala ngoba amanga nje angilale endleleni into engengena bathi bashutha ukuthi amakhamera jam tesuka into bathi yashutha ithi kimi ifoni ilungana ikhamera wangathi iphuma iColgate ngathi mina no kwenziwa ukuthi angibabikelanga ngoba ngasendazini baxa nosumbala nomsuni bugade lento enenza la ekhaya ngoba ngiyabika la ekhaya
kwaphoqa ukuthi-ke ngifuna ukubatshengisa amandla engawaphathiswa ngabantu abadala kanye noNkulunkulu. Ngathi abese la bemile egcekeni, ngathi nini nishutha, bathi sithi siyashutha kusashutheki. Ngathi mina kwenze njalo ngoba kuyabikwa la ekhaya. Ngase ngithi ngisafuna ngabaqhweba ngathi uzani la bame eminyango yesitizi ekhaya. Ngase ngikhomba phezulu ngobhoko labamandla nganikwazi ngobhomba, akukhomba phezulu avela imvula ifila lemnyama lafela imvula enkulu bemile egcekeni. Bathi bawufihla amakhamera eshaya imvula babaleka bawungena kwabhuqa. Ngase ngiza kubona, ngase ngithi mina no, ngiyacela ukuthi bafowethu mina engicela kunina kufanele la ekhaya nifike, manifika la ekhaya nicele kimi, anginankinga nani. Lento esibanga ukuthi bengathi ngigqilaza kanje yinkulumo engilokhu niyibhala ngami emaphepheni ezingafiki kimi kahle unokuphawula kubantu abaseceleni ngoba nina nani nginacala ngoba kuvela umntatheli kuwumsebenzi wenu ngeke ngixabane nani. Bacela-ke ngase ngibanika ithuba-ke kwashutheka, kodwa zange bakubhale futhi lokhu ngagcina lapho kube engathi ngabuzeka ngokwephepha bethi umuntu akangiphawule ephepheni. Ngase ngibothi no, ake ngingene lapha ephejini lami abantu bezwe mina ngikhuluma mina, hhayi into ebhalwe phansi engingayisayinelanga kwamina. Yilokho nje bengidlulisa abafowethu bese ngisho ngithi cha nokwenzekile lapha eThekwini ngoba ngeke ngachaza nje akungiphathanga kahle. Kukhona amakhosi siyawahlonipha futhi abaholi bethu abasiphathele izwe nondunankulu bethu basuke endaweni zamakhosi. Bese ngeke isidingo sokuthi kuphakame isandla endaweni yamakhosi lutho. Laphana bekungekho futhi akekho umuntu ongamazi ukuthi ungizwe Mchunu. Igama engamnika mina lona usinqa semfene ngenxa yemisebenzi ayenzayo. Akekho umuntu ongaziwa uhlanya lo muntu, akekho umuntu ongakwazi lokho. Number 2, amakhosi akufuneki siphakamise isandla kuwo. Lapha thina amaZulu sihlonishwa kwabi. 1865 uZulu waba amaqhawe umhlaba wonke. Manje mina ngeke ngaye emhlanganweni wamakhosi esentini kufike amakhosi ase-Afrika. Bathi thina lokhu simile ebukhosini kusho inkosi yase-7 yalenga kubo kamongameli. Yathi kimi nalapho njalo nakhona bangamazikhona. Yathi kimi inkosi uyazi thina nina amaZulu sinihlonipha kabi, sithembele kunina lento bafuna ukuyiqeda lento yobukhosi. Ngayibuza le nkosi yaseLimpopo nenye yaseNigeria Peter Okafor. Ngathi ngisho kanje bathi manje kuzosibangela uhlazo sithi sihlonishwa izizwe bese thina mawenziwa into enhle kangaka into yenziwe uzwe lonke. Abahleli bomcimbi wezwe lonke ngicela bengaphela amandla bengiyeli lento ngoba ikhuthaza intsha ithi ingangeni kuma-drugs nasedakamizweni. Abafana bazi bahlale besejimini ngoba iyiphathi yokujima ngoba lento eyayinhle esizokonwa ngabantu esithi nathi sibathembile ney'ngane futhi ey'bukela kubona. Lokho ngikhuluma njengomzali, ngikhuluma njengosakhamuzi sase-South Africa, ngikhuluma njengemibuzo ebuzwa ngabantu ukuthi ngabonani lapha. Mina ngoba ngichaza ngahafika nesilo ngahlala namakhosi ngasheshe ngihamba ngoba usinqa semfene lapha engisuke ngekho nikasondile lutho. Manje ngafika nje uvela abaleka, manje ngafika lokhu adelela mina nje la ku-social media lutho nje akasondela isidalo nje usinqa semfene ngoba ngento ngidlibanile naye lapha enkandla kwachitheka izitsha ebaleka emcimbi wabulala izitsha zabantu ngebheshu ubheka ibheshu kwathiwa vimba ngisho umshutho wokuqini babekhona ngofakazi lento. Hawu sadibana futhi lapho kwaMgiliji emhlazane kushoniwe induna yamabuko nakhona futhi kwaze kwabonga omunye komakoti bakhe noma njalo ey'nganeni zabo zabonga ngoba ngangizwa ngevosi lapho kwathiwa siyabonga Dr. Second lo muntu kade ahambe ekhaya wayihambe nogrosa sekuphela iviki sekuphekwa ngishamanqeni. Manje ungashaya lo muntu lo kusho ukuthi ushaya uhlala. Manje-ke ngendlela embuka ngayo kakufuneka ukuthi kwesinye isikhathi kubeka into kanje ngoba kusasa sesiyothatha ukuthi laba bantu ade begula bonke kusasa, kanti akufuneka umholi kwazi ukuthi naye uyagula. Fanele ukuthi nje ngokomthetho lento umholi wethu ophethe makuze sizomethemba sizokwazi ukuthi yonke lento azehlise. Bephinde futhi nosinqa semfene bemtshene laba bangakubo, bephinde bemtshene nabangani bakhe bezehlise bezoxolisa emakhosini aye khona ngaleso sikhathi. Wesiphathi kwakhona ngisho indlunkulu phela nesihlalo sasikhona isihlalo abasahloniphi nanokuthi ade kugxoba isihlalo. Dokotela, umsebenzi owenzayo umuhle kakhulu. Abantu bayafisa ukwazi mhlawumbe ukuthi sisazophindeni siqhubeke nokubona icala elisematheni
likaKhehlelezi noma Mbalengo uqhubeka nalo ngendlela oqale ngayo ukulenza njengoba uqhubha nje? No, icala lizoqhubeka kodwa sezokungena lapha kwezokuxhumana ngoba khona into engiyibalekelayo le kade ngisho ukuthi sihlonishwa kabi thina amaZulu. Khona ezinye izinto esike sizenze thina ngoba sisebenza abantu okungafanele ukuthi ezinye izinto sengiyiveza engakhandwa ikhandwe bese thina sesiyivezele emphakathini kanti leli cala futhi lisankantolo. Uyabo, khona ezinye izinto esekufanele ngiyibone ngobudala bami ukuthi khona engathi sikhuluma manje la bese ziphazamisa lento esihlanganelayo. Yingakho ngicela namanje ukuthi ngizoqhamuka sengiba-address abantu ngibatshele ukuthi kuzokwenzakalani, ngiqhamuke sengibahlanganisile ngibachazele ukuthi sesikhulumela lento siyiphelile. Umuntu oqhubeka nalento nomuntu oqhubeka nalento ngiyagqilaza inkantolo iyodwa phela lapha kwaGudluza ingane ngoba laphana bahlala kamnandi, laphana abafana bayijabulele baphuma bahlala nolongwane nento ebhole wezinani namaqanda. Manje mina nginasikhathi futhi angifuni nje lokho ngikhuluma kakhulu ko-Facebook ngoba ningibona nje ngoma-social media ngiyimdlalo ngingenelela into ebalulekile nento yakho isizwe nento ekufanele ukuthi mayi-address-eke ey'nganeni ngoba siney'ngane ey'bukela kithi ngoba sisephakathi nje abantu ababukela kithi. Yikho ngiyala abantu abasezimazingeni ethu ukuthi no, asikwazi ukuthi sihloniphe. Uthini ukuphawula kwakho ngesigameko esenzekelile njengoba kade kunengoma kaZwelonke kwakhona ukuhelizisana phakathi kwaNdunankulu noMacingwane? Cha, ukuphawula kwami nje bobabili liyabalahla icala. Number 1, uNdunankulu umholi akanesandla sokuphakamisa ilonga ngaphambi kwabaholi. Number 2, ungenzi uhlala. Ungashaya kanjani uhlala? Kusho ukuthi behlanya bonke labo bantu. Yabo? Yiyo lento engiyibukayo ukuthi no, lento ayilungisale special ukuze lento ingane ingonakali. Mina abaxhasi yazi uthina abaxhasi bazothi babesuka ngonyaka ozayo bethawula into yalabo abantu bengoma yelungana yamabhinqa bazosiphoxa nje kanti thina sihleleke kabi. Emabhinqeni khona oprofessor khona odokotela khona abantu bekwaito. Uyabona nje uBigzulu abantu abadansayo lapho. Uyabona ukuthi amabhinqa kodwa uyabona abantu abacula i-hip hop amabhinqa aphucuzekile angithi yabo. Uyabona nje ulungana laphana ubani lendoda lenesonta nayo lapho ulungana le ubani uJazi abantu abe-hip hop lapho kodwa uyabona ukuthi phela laba bantu zenzulu ezakithi lezi. Kodwa uyabona ukuthi iyo yonke lento ukuthi onke yingakho mina hayi ngoba ngikhulumela amabhinqa kuphela nami onke nje abantu bemculo ehlukene ngiyithanda mina imculo. Uma kanjena omalume eThekwini omagoyo olungana abalakithi kwahlabisa onteri. Yabo, kodwa manje abantu obabonayo ukuthi noma benza izinto bajabulisa abantu. Yikho ngithi mina induku bafowethu phansi ngenduku bebeke ngeke uhulumeni engafika vala induku esikoleni ethi ingane engasha zizoyichaphaze kwathini ingane ekhaya. Ingane ivelisha umupholoni ithatha amasi bakade ifake kune-COVID ingane ibulala amaqanda kuthiwa ivula ifriji ekusele ucasuka ufa ingane. Wathi uhulumeni ayengashaywa ingane kodwa nangu uhulumeni useshaya uhlala. Yini-ke sizothini-ke manje lo mthetho-ke lo sesizokuhlonipha kanjani-ke manje ngoba phela manje nansi inkinga. Sokwesibuze lapha esikoleni nje manje uthisha meke ashaya ingane sesiyovele sithi thina umdali wethu nayi ikhuza lento nathi ayingenzeki nakho siqhashazwe ingane uyishaya igijima yokubopha ingane ekubeni ingane uyiphakela la ekhaya. Leyo mthetho leyo yingakho ngithi kunemithetho eshayiwe eSouth Africa elimaza isiko lethu ngoba lento eyenzekayo nje uzobulawa isiko lethu ngamabomu namakhosi kuzodicizelwa isithunzi samakhosi ngamabomu ngokomthetho. Sengikhathele futhi manje ukukhuluma manje. Dokotela sesivala awakho ukugcina mhlambe inyanga siqala inyanga yabantu abasha i-youth month. Cha, inyanga yabantu abasha bafowethu ngijabulela kakhulu. Ngicela ibe khona basupport osomabhizinisi basupport umasipala. I-16 khona umcimbi onguzule nje khona la enqoleni ohleliwe ngenyizwe yakwalanga. Ngiphinde futhi ngizwile kuthiwa June 16 lapha kaHlabisa kunemicimbi khona nasemdletsheni nalapha kompangeni. Ngicabanga ukuthi le nyanga nje bafowethu inyanga yentsha yingakho ngiyala abaholi ukuthi abayiphathe kahle ngoba abaholi abasha abajabulile babuka yonke into mase kwenzeka amaphutha kuyofanele ukuthi sikwazi ukuthi konke sikuxolise esizweni sikuxolise emphakathini ukuzehlisa kuhle ngoba kuzobanga ukuthi sibethemba abantu sikwazi ukuthi sibabuyisele ehlalweni ngoba yithi esiphethe amandla. Lokhu ngishilo namanje ukuthi amandla la kithi yabo ngoba yithi esisayinayo ngokwamavoti. Kodwa wena mawuzobuka thina njengabantu abale phansi nama abantu mhlawumbe ngoba abangenalutho windlala yodwa ke kuwe
umkhulu utholakala kanjani? uyobusa lokhu ukhonjwe njalo kuthiwa kwakubani lo. Abantu bayafisa ukuza. Nampa abanye manje bahlanyela iSouth Africa yonke abazi babenza. Silokhu sibakhuze njalo. Sithi hayi bo akuxoxwa njalo lapho. Mkhulu utholakala kanjani? Abantu bayafisa ukuza kuwena manje baningi abantu abagcina bezenza umkhulu. Hayi abantu ke laba bagcina sebegqilazeka njalo. Yiyo into engayisho ukuthi umuntu wepitching methu 3 second bethatha ilongana befake lapha bethi khiphani imali khokho Shoprite. Labo bantu ke labo basamile kwamanje kodwa bengicabanga ukuthi yena ngifuna ukukhuluma nabo ngoba bangicasula kakhulu. Khona izinto abazenzayo uqola abantu. Umuntu ohlukumeza umuntu mina ngimthanda. Yikho futhi ngisho umuntu unesikhundla esingakanani uphethe ngisho abathiwa ngaphathi South Africa yonke kodwa mawusubhedile ngizokulanda nje mina fresh mina 3 second ngikutshela ukuthi wena mawusuwebile ngikutshela futhi usuwebile ke manje asisakufuni wena ke usushayile ke manje awusezukuphatha ke manje.